kuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo, isifundo sethu sentshumayelo sitholakala ngokuka Johane isahluko samashumi amabili ebesini leshumi nesishiyagalolunye lize lifike emashumini amathathu nanye. Gospel is also the preaching text, John chapter 20 verse 19 to 31. Nifunda kanje egameni elihle lika Jesu Kristu. Amen. Kwathi ke kusihlwa ngalolu suku olokuqala lweviki, iminyango ivaliwe lapho abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda. uJesu wafika wema phakathi kwabo wathi kubo, ukuthula makube kunina. Eseshilo lokho wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe. Basebethokoza abafundi beyibona inkosi. Khona uJesu wabuye wathi kubo, ukuthula makube kinina, njengokuba uBaba engithume mina, nami ngiyanithuma nina. Wathi ukuba asho njalo, wabaphephetha wathi kubo, yamukelani umoya ongcwele. Enibathethelela izono zabo bathethelelwe, nenibabamba ngazo babanjiwe. Kepha uThomas, omunye kwabayishumi nambili, othiwa uDidimu, wayengekho kubo mhla efika uJesu. Ngakho-ke abanye abafundi bathi kuye, siyibonile inkosi. Kepha wathi kubo, uma ngingaboni ezandleni zayo ingceba lezipikili, ngifake umunwe wami engcebeni lezipikili, ngifake isandla sami ohlangothini lwayo, angisoze ngakholwa. Emva kwezinsuku eziyisishiyagalombili, abafundi bakhe babesendlini futhi uThomas enabo. uJesu wafika iminyango ivaliwe. Wema phakathi kwabo wathi, ukuthula makube kinina. Wayesethi kuThomas, zisa lapha umunwe wakho, ubone izandla zami, zisa isandla sakho, usifake ohlangothini lwami. Ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. uThomas waphendula wathi kuye, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. uJesu wathi kuye, ngokuba ungibonile ukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Izibonakaliso ezinye eziningi uJesu wazenza phambi kwabafundi bakhe ezingalotshiwe kule ncwadi. Kodwa lezi zilotshiwe ukuba nikholwe ukuthi uJesu unguKristu, indodana kaNkulunkulu, nokuba nikholwe nibe nokuphila egameni lakhe. Amen. Asikhuleke. Mhlwanyeli wethu Jesu, sibonele kahle, sikhulele izulu, siswe ekhaya. Thuma imvulo yakho isilumisise, sesohlumela wena uzisigoduse. Khuluma wena, silalele thina simagade. Amen. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki, uMaria Magdalena wafika emathuneni ekuseni kusemnyama. Wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesekijima waya kuSimon Petru nakulowo mfundisi omunye uJesu amthandayo, wathi kubo, bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapha bayibeke khona. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni, wabona, wakholwa. Emva kwalokhu babuyela emuva bahlangana nabanye abalandeli bakaJesu bemshiya uMaria. Wabona uJesu emi, kepha wayengazi ukuthi nguJesu. uJesu wathi kuye, kuMaria, mame, ukhalelani na? Ufuna bani na? Kepha yena ethi ngumphathi wensimo wathi kuye, Nkosi, uma umsusile ngitshele ukuthi umbekephi ngiyakumthatha mina. uJesu wathi kuye, Maria. Waphenduka wathi kuye ngesiHeberu, Rabuni, okungukuthi mfundisi. Bathandekayo, indaba emnandi ngempela. Ngineqiniso lokuthi uMaria wamgona uJesu.
cishe uMaria wafana nendodana elahlelekileyo owagonwa ngubaba wakhe. Kodwa uJesu uyamthumela uMaria ukuze afakaze kubalandeli bakhe ngokuvuswa kwakhe kwabafileyo. Kodwa ngicabanga abalandeli abakholwanga, ngakho-ke uJesu uqobo lwakhe wafika kubo. Siyafunda kwathi-ke kusihlwa ngalolu suku loluqala lweviki, iminyango ivaliwe lapho abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda. uJesu wafika wema phakathi kwabo wathi kubo, ukuthula makube kinina. Esishile lokho wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe. Base bethokoza abafundi beyibona inkosi. Abalandeli bakaJesu bafuna ukubona izilonda zakhe, izibazi zakhe eqaleni. Emva kwalokho bakholwa, bajabula kakhulu. Bathandekayo, baningi phakathi kwethu banesibazi ezisikhumbuza ngengozi ethile. We have got scars, all of us. Abanye badlala bengabantwana bawa bazilimaza noma ebusheni noma engaleni, futhi isibazi sisekhona namanje. Izibazi ziyalandela indaba, ziyisichasiso, ziyisikhumbuzo. Scars you carry around remind you of a certain happening, an accident or a fight or some incident which left a scar on you. Uma uwile useyingane, ulimele emlonyeni, utholile umcothu, kuzokukhumbuza ngaleso sikhathi ebusheni bakho. Uma umame wayene Caesar section ngesikhathi wabeletha ingane, isibazi sakhe siyalandela indaba yokubeletha nokufika kwengane isikhathi senjabulo enkulu. A scar that reminds you of something wonderful. Abanye bayakhunjuzwa ngamasiko nangumlando wabo ngokucaba noma ngeziqhaza. Cishe singasho ukuthi ukucaba uyafana ne-cultural tattoo. Njengama Maori, abantu abaqhamuka eNew Zealand abajwayele ukuba nama-tattoos aveza ukuthi angamasoja noma angamadoda ngempela akhulile, ashilo ubusha babo emuva. Bathandekayo, izilonda nezingcebi nezibazi zikaJesu ziyasiza abalandeli bakho ukukholwa. Kodwa uThomas uyaphuza ukufika, akatholanga ithuba lokukholwa. Wathi kubo, uma ngingaboni ezandleni zayo ingceba lesipikili, ngifake umunwe wami enxebeni lesipikili, ngifake isandla sami ohlangothini lwayo, angisoze ngakholwa. uJesu uyamsiza uThomas, emnika ithuba lokukholwa. Wayesethi kuThomas, zisa lapha umunwe wakho, ubone izandla zami, zisa isandla sakho, usifake ohlangothini lwami, ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. uThomas uyaphendula wathi kuye, Nkosi yami, Nkulunkulu wami. Bathandekayo, sonke sinezilonda, sinamanxeba, sinezibazi, noma emzimbeni noma emoyeni, physical or spiritual scars, or psychological scars. Akekho yedwa phakathi kwethu ophila impilo engenobuhlungu, engenazinyembezi. Kodwa lamanxeba ayaletha ukuqonda futhi. Ngamanxeba ethu siyaqonda ukuthi omunye olimele kakhulu uphila kanjani. Amanxeba ethu ayasihlanganisa nabanye abantu, ayavula amehlo ethu. Mhlawumbe nizwile nge-organization ebizwa Alcoholics Anonymous. Khona bahlangana abantu abahlushwa yisifo se-alcoholism, abakwazi ukuyeka ukuphuza. Lo mhlangano owasungulwa ngomuntu othile owangakwazi ukuyeka ukuphuza, owafuna ukuhlangana, hayi ngodokotela noma ngomunye ozomsiza, kodwa wafuna ukuhlangana nomunye ongakwazi ukuyeka ukuphuza, umuntu ozoyazi indlela yakhe nendumazo yakhe nesifo sakhe, umuntu onamanxeba afanayo.
Amanxeba anamandla ukuhlanganisa nokuveza isihawu nobubele. Lamadoda amabili aqala umhlangano we-Alcoholics Anonymous. Okhona emhlabeni wonke, nala eThekwini akhona, futhi bayasiza abantu abaningi abafuna ukulwa ne-alcoholism labo. Amanxeba noma izibiza ziyakwazi ukusifundisa ngamandla okuzinikela futhi. Umakhelwane owangena emjondolweni wakho oshile nesikhathi ungekho wena kodwa bakhona abantwana abancane bakho. Lo makhelwane oshile engaleni nasezinyaweni kodwa ukhiphile abantwana bakho basindile ngaye. Isibavu sakhe luyafakaza ngamandla okuzinikela nangokuzidela. Uma abanye bezobona isibavu sakhe bazomangala ngothando lwakhe okuzidela. Ngiyakhumbula ngesikhathi sobusha bami ngahamba nobaba wami siye eSoweto eOrlando Stadium ngabo 1985 kwi-rally ye-Elksa. Washumela umongameli Simon Farisani. Washumayela ngephimbo eliveza ukuthi ulimele kakhulu. Sizwile ukuthi wahlushwa kakhulu namaphoyisa ehulumeni ngesikhathi sobandlululo. Bamhlukumeza ngezindlela ezimbi kakhulu. Wayenamanxeba amaningi aveza ukuthi uFarisani wazinikela ukuze abantu basemzansi bathole inkululeko. Lamanxeba azizwa futhi ekukhulumeni kwakhe nasentshumayelweni noma angakhulumi ngokuhlushwa kwakhe kakhulu. Ngineqiniso lokuthi niyakwazi abantu abanye abanamanxeba akhuluma ngobandlululo. Indaba yomuntu ongcwele uSaint Francis of Assisi owaphila eItaly ngo-1180. Bathi wakhuleka ngendlela deep kangaka wabusiswa ngezilonda zikaJesu engaleni nasezinyaweni ezibizwa stigmata. Kwakuyisibusiso hayi isiqalekiso. Bathandekayo, uJesu wasebenzisa amanxeba akhe okulandela indaba. Wawenza ukuthi uThomas ukwazi ukukholwa ngamanxeba kaJesu. Wafakaza ngamanxeba ukuthi ukufa akumi phakade. Ekugcineni uJesu wanqoba ukufa. Kunjalo futhi esilondeni nezibiza zethu. Noma emzimbeni noma emoyeni bathandekayo. Siyakwazi ukuzisebenzisa ukukhuthaza abanye. Mhlawumbe amanxeba ethu ayakwazi ukushumayela kakhulu kunokuba fundela amavesi athile eBhayibhelini. Noma kakhulu kunokucula kwethu. Amanxeba ayafakaza ngomsebenzi kaNkulunkulu empilweni yakho. Ngesinye isikhathi sifuna ukufihla izikhathi ezinzima zempilo zethu. Siyazifihla ngoba siyakwesaba ukwahlulelwa kwabanye. Siyafihla konke okunzima empilweni yethu. Sifika endlini yesonto sidlala umdlalo nje. Sizama ukubakhohlisa abanye. Ngalendlela siyamvimba uNkulunkulu ongakwazi ukusisebenzisa njengamathulusi akhe. Singafakaza ngomusa kaNkulunkulu owasisindisa ngesikhathi sokuhlushwa kwethu. Bathandekayo, amanxeba enu, izibazi zakho zingabasiza abanye kakhulu. Uma umlando wakho unobuhlungu nokuhlukunyezwa nokulahlwa ithemba, umlando wakho uyakwazi ukukwenza umfakazi odlulile izikhathi ezimbi kangaka kodwa owasinda ngoNkulunkulu ngesikhathi sakhe. You are a wounded healer. If you've survived something that you thought would take you out, tell it. If you've gone through hell and high water but you're still standing, tell it. If you got knocked on your back but God gave you a comeback, tell it. If you've survived a scandal and outlived the rumors, tell it. Because there's glory to be found in your story. Esifundeni sethu sentshumayelo siyafunda khona uJesu wabuye wathi kubo ukuthula makube kinini
njengokuba ubaba engithume mina nami ngiyanithuma nina. Emva kokusebenzisa amanxeba akhe uJesu uyabathumela abalandeli bakhe. Emva kokubafundisa nokubanika amandla nokuthula uyabanika umsebenzi uthi nisebenzele mina kuyisikhathi sokuthi nisebenze nina manje. Bese eqhubeke ebuyele emuva kuBaba osezulwini. Kuyasifundisa na? Kuyasifundisa ukuthi uJesu akami phakathi esikhathini sokuhlushwa kwakhe. Kodwa uyaqhubeka uhlezi ngakwekunene sika uNkulunkulu. Bathandekayo, akufanele nathi sihlezi nje engcebeni yethu njalo. Cha. Amanxeba ayafakaza, ayasetshenziswa ukududuza abanye nokubafundisa ngesihawu sikaNkulunkulu. Emva kwalokhu siyaqala kabusha empilweni yethu. We start a new chapter in life. We don't remain in our suffering always. And our dark memories must not always define our life. At some point, you've got to decide to turn the page and write a new chapter in your life. Kufanele uthathe isinqumo sokuqhubeka empilweni yakho. Ungasala emuva uhlezi nje ebuhlungwini njalo. Bathandekayo, uJesu uyabezwa ubuhlungu bethu. Wayengumuntu ukuze akwazi ukuhamba ezinyathelweni zethu singabantu sinobuthakathaka sinamanxeba sihlushwa njalo njalo. Ngokuhlushwa kwakhe wayengumfowethu omkhulu. Manje siyakwazi ukumnika ukuhlushwa kwethu nobuhlungu bethu novalo lwethu futhi uyasizwa uthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo mina ngizakuniphumuza. NjengoMaria kufanele sisondele kuJesu simngone yena ongu-wounded healer naye, ongumsindisi wethu odlulile esigodini sethunzi lokufa, kodwa wanqoba konke ukuze akwazi ukusisindisa sonke. Amen. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nathi sonke manje kuze kube phakade. Amen.